Ash. Usimomoza lo ubhekwe nomaskandi imomozo kaZimdula. Cha bafowethu, kunepost engeke ngayiposta la ebikhuluma ukuthi mhlambe nginombono ukuthi kube nesikhwama esizokwazi ukuthi siphose kusona mayelana nokuthi uBobo athole odokotela abaseqophelweni eliphezulu abakhokhelwayo. Bafowethu, inkulumo yakhona ke ngithe ukuyiphoza ngoba bengilandelela kuqala ukuthi esibhedlela kumi kanjani, bemcheck ukuthi ureacta kanjani ngokomqondo wakhe. Cha, indaba ezinhle ke ingena namhlanje, engena manje nje kumina ngoba ngiyaxhumana nefamily yakhe, zithi hayi, umfowethu right, ureacta kahle 100% umqondo wakhe. Cha, siyabonga nje bafowethu nokuthi nithakasele leya nkulumo yami, umbono wami. Mabhinca, ngiyanaza, nihlulwa yilutho. Ngiyabonga kakhulu bafowethu nje, ningadinwa, siyanithanda kakhulu mabhinca, siyaza nehlulwa yilutho. Iloko nje bafowethu, bengiletha leyo feedback leyo ukuthi hayi, indaba yesikhwama ebengiyibekile, hayi, ngiyayihoxisa ngoba ku right, ibibhekene nje nalokho kodokotela laba abama specialist ukuthi bemenze ngendlela eseqophelweni eliphezulu. Siyabonga bafowethu, sibonga kakhulu. Cha, ngiyajabula ngempela, ngijabule namhlanje ukuthi mfowethu indaba engena kumina zithi hayi, uright, uright bafowethu. Danko, akugonyuluke ke bafowethu, akugonyuluke.